abahloniphiweyo abasapha. Jabulela uyayazi umsebenzi ayingisizi kodwa yena uthanda ucela ukupha into njengompumela. Yes. Malume kanidinanga Ngiyambona mama uyihambela la kwezinkukaka ubanda ayibanda Sithi bayethe nithi bayethe niko masibulala babhunga masibulala bamafuza fulela Efuna ubhalana noKhandi noNkulu. Ayabulala mana amampongo. Bekumaba odwa ndithi ngibulalela mntanami. Kodwa ngicela kuNkulu usithethela ngokwami ngoba lephezulu uyayazi. Bengalendelanga mina lesizwe sami. Ngithethe ukuthi ixabiso lapha phakathi kwale nkundla kulomzili ibalekile mama. Ngithethe ukuthi ifamily kholiwe ngamabongo. Bese sidanje. Njalo.